Emva kokuqala kabi kule season, IKaizer Chiefs ithe ukunyusa izinga kulamasonto adlule. Yagcina ukwehlulwa iCape Town City emidlalweni weDStv Premiership mhla zingamashumi-23 kuNcwaba. Ngokwemiphumela yakamuva, iChiefs isingathathwa njengelinye lamaqembu elingakhala limuke nesicoco seleague. Inhloso yayo ukunqoba yonke imidlalo esele ngaphambi kwekhefu lemidlalo yendebe yomhlaba ngasekupheleni kwalenyanga. Ngaphandle komdlalo weChippa, kusekhona eminye imidlalo emibili yelock, okungoweTX Galaxy kanye nezimbangi Orlando Pirates ekupheleni kwalenyanga. We're playing to win every game, and it's very key for us to have consistency. We obviously started very slow. iChiefs isekhona emqhudelwaneni weMTN 8 kowandulela amanqamu izotholana phezulu namaZulu eMabhida Stadium ngalempela sonto ezayo. Futhi kungenzeka ibhekane nePirates imidlalo emithathu ilandelana. Uma omabili lamaqembu edlulela phambili kwamanqamu weMTN 8 nohlelwe ukuthi ube mhla zi-5 kuLwezi. Amakhosi nezimnyama bazotholana phezulu emqhudelwaneni weCulling Black Label Cup mhla zi-12 ngenyanga ezayo. We're ready for that. We're ready for anything. We've been preparing for such games. It doesn't matter whether it's 1 derby or 2, or 3 back-to-back. The fact is it's football. Iyodwa into yenza ukuthi iChiefs yenze kahle kakhulu kamuva nje lokhu kukushaya amagoli, kodwa inkinga ebabuyisela emuva ukungenelwa amagoli amaningi. We've been conceding goals that you could see that the opposition team didn't work for. We just give the goals away, and yes, football, it's a game of mistakes, but it's something that we work on. Amakhosi manje anomehluko omkhulu wamagoli njengoba kamuva nje esekwazi ukuhlohla amagoli ayisikhombisa emidlalweni emithathu yakamuva. Iningi lawo ashawa umgadli wawo odabuka eBurundi. Caleb is a good striker. We do train. I do understand him in training. We do communicate. He tells me what he sees, and I understand what he wants, and I enjoy working with him. Kumanje iChiefs isendaweni yesine ngokushaya amagoli ayi-12 kwiPremiership, kanti kulokho ihleli endaweni yesine ilandela ngamaphuzu 2 iMamelodi Sundowns eqhwakele phezulu, kanti amaBrazilians anomdlalo owodwa esandleni.